Emakhaya siyabingelela. Ake sikhulume ngalo moya lona wesilwane oganiselwa sona kumbe sithunyelelwa kuwena esihliphiza impilo yakho. Abantu abaningi bahluphekile lo moya. Abanye baze bahambe bayothwasa bey'tshela ukuthi umoya wedlozi, kanti isilwane lesi esimelene nempilo yabo. Kuba nempawu obona ngaso ukuthi cha wena umuntu ohlaselwe ithunzi leli elihamba nawo umoya lona wesilwane. Uba umuntu nje ohlala ukhathazekile emoyeni, umuntu oba nengcindezi emqondweni nasemzimbeni, ube umuntu lona abathi abantu unalezi zifo lezi zamanje kuthiwa o-depression, ulahlekelwe ithemba, ungabi umuntu obonayo ukuthi izinto zisayoke zikulungele. Abanye kuhambe kuze kufike nalapho khona bebona kufanele ukuthi bathathe iy'mpilo zabo. Kube nomcabango uhlala ukufikela ukuthi wena engazuthi impilo yakho ungayinqamula. Uba umuntu ohlala nokukhathala enyameni, umzimba wakho ukhathale, uzizwe ukuthi kukhona nje lokho okukhulu okukhathazayo. Yize noma ungenzanga lutho okutheni kodwa nje uyakhathala emzimbeni, ukhandleke. Kuphinde kube isimo lana sokuthi imicabango yakho uma uke wacabanga into ezokuphokophelisa ikuse phambili, kube ngazuthi into ihambe ikukhathaze kwayona ukuyenza, noma ube umuntu okade uzoyenza mesiphelela kanjalo. Noma kwesinye isikhathi uthi ukuthi unomcabango noma nesifiso sokwenza into ezokhanyisa iy'ndlela zakhe ezokusa phambili, ube umuntu ovele afikelwe uvalo lokuthi heqe, ugcine unaka leli uvalo leli, ukhohlwe imicabango lade ikusa phambili. Vele-ke umuntu osuke emumethe lo moya lona uvalo kuba umngani akhe, umane eshaya uvalo kungonakele lutho, abe umuntu othusa ubala ashaye uvalo nje, ahlale ethukile angazi ukuthi luqhamukaphi lolu uvalo lolu. Kuphinde futhi kube isimo lana sokuthi lo muntu lona uba nenkinga yokuxhumana nabantu bakubo ngesimo samaphupho. Akaphuphi, kwesinye isikhathi kuba mnyama nje alale avuke ekuseni akaphuphi isikhathi eside kungonakele lutho. Aphinde futhi abe umuntu uma ephupha azazi ukuthi ubephupha kodwa amaphupho akhe uyawalibala. Aphinde omunye athi noma ephupha uphupha isimo sokulala nomuntu noma sokulalwa umuntu emaphuphweni, akabi namanye amaphupho asile, noma aphuphe izimo ey'fana nazo lezi zechithwa, aphuphe mhlambe umuntu owophayo mewowesifazane, noma mewowesilisa omunye aziphuphe ebona indle ulokhu kwangasese.